ngithanda uzivuse kuseni la ekhaya. Ayibo. Ngiyaphupha yini? Hayi kusho ukuthi uyancoma ungasaboni kahle. Ayibo kokozo omuhle bo. Uyayibona nje ke le outfit yami. Ngayithi ngeParis. Paris somewhere eFrance. Uyazi ukuthini? Ngayithi ngasihamba noMiriam Makeba. Kodwa uyabona eyakhe I'm sure isiyambamba manje unlike me ngithi ngibona nje mina ngisena. Yabona sesistayile. Asikho ngivuseni into Amakhosikazi ahlupha yazi. Ayikho into engingafuni ukuyisho nishintsha yonke into sonke isikhathi. Themba kodwa nawe uyabona lamakhethini asemadala. Buyi lamakhethini lawa awanalutho. Lamakhethini awadabukile awashila awanamyuca mahla ayiniwe finish. Themba sengiyasebenza. Kufanele kubonakala ukuthi like kunomama nobaba. Futhi angifuni omakhaya bacamba ukuthi nasihluphekile. Abantu besifazane. Futhi ungakhathazeki ukhona umngane wami uSindi. uSindi? Lo sebenza nawe? Ave kwazi Shemu ukuthunga. Uneswazi ngamakhethini, uneswazi ngamakhethini. Futhi Shemu kethema ukutshela angeke athathe isikhathi eside. Futhi ubiza imali encane. Buyi. Lamakhethini awafuni emjova awafuni esejara. Amakhethini. Themba yazi amanesi azi okuningi kunalokho okucabangayo. Okay, yini engifuna ukuyishintsha? Isho sela icathulo, iblue, ianda, ishirt kushintshe manje se. Kunganjani uma ungagundi ikhanda la? Hey. Next time ake kuzukubona. Phela angithi njengoba kije iyona engenza umjidi, Umthita yini nathi? Umthita yini nathi? Uyazi buyi kuba kuya ngokwakho. Ngabe ususu wangishintsha yonke into wangenza labafana bama six pack. Labafana laba bama bob cut. Phela Themba nalokho akuwona umcabango omubi. Kusise into eright. Ube ne six pack Themba. Awume webuyi. Yini wrong ngami? Yini wrong ngami? Nongisho umkhaba wami unishe. I-height ngithe xaxa. Ikhanda liwu round ngeke uzuthi mhlambe kufana nebhola le-rugby. Nobuso noma kunephuza face inya kodwa kupholishekile. Yini wrong? Impeleni khona umuhle uyindoda emadodeni kodwa bamela ke njengoba ngihamba ngicela ukuthi uqoqe ama-anda akho lawa ahlala phansi kombhede angaze kuthuse ubusindo umngane wami. Uzobona papa yeso. Ona ufuna ukuwashintsha wenza amadilozi. Papa isithanda sami. Abantu besifazane ngeke kubenze lutho. Le product yakho ibizwa ngokuthiwa yini konke? Shindudini. Isiqongqwane. Isikhonkwane phela iloko okubethela kuvika abathakathi. Hayi ke lokho. Isiqongqwane. Isiqongqwane. Okay. Oh hayi. Ngiyabona. Yini ibize ngesiqwangane? Isiqongqwane. Yini ibize ngesiqongqwane? Uyabona Mr Nhlaba. Indulo. Yeah. Imshudu le eseyitolo ingakabi khona. Eminyango kwakuvolwa ngesiqongqwane. Manje nami lo muthi wami ngikubiza ngesiqongqwane ngoba uyabona umuke wawuphuza nje. Qajele ukuthi khona nizifo ezophinde sekungene. Ngoba phela sekuvaliwe ukuthi kuvele ngesiqongqwane. Kanti kubhansela. Indaba iphela kulabo umakhoti uyabona abasebetheshwe. Okay. Ebese asebethanda ukuqhiliba. Uyabona.
Angithi-ke labo sebesenkingeni okubalekela oJoseph baba. Uma ke badla isiqongqwane bafana nami nje babe yiveveve nje. Ngiyakubona. Hey wena yabona ke isiqongqwane msindana. Hayi uzwilahle. Uyasebenzisa na? Njengoba ungibona nje. Ya kodwa ngubonile nami ngaze ngathinteka kancane. Ngabe khona abayisebenzisayo La eroundini. Omakhelwane. Ye. Ozoyibonela. Hayi asike siye. Ozoyibonela Mr Nhlafayo. Akakuhlelo mama. Ngavela lethi ngizokubheka. Bongo. Yazi wena umena uyona ngiyakutshela ngathi angifuni lo ngibiza ngoDube. Mina igama lami ngikubra Steve Vilakazi. Uthi uDube uthatha angazi ukuthi ukhuluma ngani. Ya indaba kwenze njani? Ayithi sibongo sama. Yeka asikhuluma ufunani Bongo uyabona ngiphazamisa funda iphepha la. Asiyekele. Hey uyazi lento okuphonsa umuntu makuthiwa umuntu uyaphonsa uyakhafulwa. Khafula. Umuntu ekude uthi intombi isindiza kuwena njengaleyo. Webhongo. Ngamamazi uzama ukungitshela ukuthi wena kunentombazana oyifunayo oyisabayo ehlala kude ofuna ukuyikhafula. Hayi kahle Steve hayi uthi ngiyayisaba ihlala kude kodwa ngiyayifuna hayi uthi ngiyayisaba. Cha yazi hey uyini ngathi usuwakha iwena wonke lezi zinto lezi. Hayi angazani nalezo kodwa uyazi lento but wena umuntu ongenayo intombi oba ngazi kubone nantombi awazi lutho ngento ehlangana la. Webhongo ukhuluma ngami ubra Steve. Hey webhongo yabona mina mfana kithi. Yeah. Ukuthi wena ulala nezinkukhu ukuthi ushaya u7 usulele. Uyabona mina ngithi nje ngingena nje embhedeni lekhala iwindi lingala qoqoqoqo bra Steve. Kala uyezwa tseke bra Steve. Hey abafazi bafana nesibaya la kumina. Uyakhala wena. Lalela nje ungangizwa kabi. Hayi ukuthi mina nginayo umuntu. Ukhona ekhaya umuntu ongathi ukhona ukuthi angazi noma ngathi umuntu intombi noma ingodiso noma unkosikazi into ekuhlangene nje angizwa lento eshoyo Bongo ukuthi unkosikazi intombi kuhlangene ikona kuyikupho khona ukwenze kanje umama bahlangana nobaba bavumelana ukuthi mina ngiseThekwini ba-organize umfazi ngiyafika sekunomfazi ngazange ngimshaya. So yiko ke doda ulala kusho ukuthi wabaleka wadla phansi No la indaba yomsebenzi uyazi Bongo ngiyayizwa lento esho yona ingasebenza yasi lo khafula usho ukukhafula umuthi wakhona hawu umuthi wakhona uyasebenza yabona nje mina ufake la esandleni ummemeza igama uthi angasuka ngisho egoli ngenyanga azazofika qini la ukhona into elula nje wona Bongo yazi uthini faka labafana imali lesikho hayi yazini wena nje uyafuna wona ya ngiyafuna imali yona yabona ke unisukhulumisa okwendoda ke manje wena nje fanele nje ikhona imali mhlawumbe ngango 80 rand la. Ngibona kumzwami lona Sinti. Ngabe inhle indlu yakho kodwa incane mina ngicela ukuthi ngalunga la. Ngale zakho. Hayi cha Sinti kulungile kodwa sizoqala ngale ngasela wathi mngani wami okunye soxoxa later. Ngizokulethela nejuice. Yabona ke ngikhuluma ngawo yilo. Bongo uzala. Uyena lofuna umkhafula. Hayi naye lo ngamkhafula manje hayi kusasa. Okay Sinti ungabanaki kakhulu. Awu Sindi ijuice Kwenze njani Bongo? Kwenze njani yini inkinga yenu? Anixoxe phela etafula lo ndle idani ngiroma niqoqo kwenze njani? Jahela ama juice. Ayaqanga ngokulungile. Akuyona ijuice yenu lena. Sindi this is Wa plastic umngani wami njalo loyo. Fanele aphuze ijuice ka plastic. Phuza. Adobe ithi ngishaye namla. Akuyona yena nejuice Bongo. Cha. Afanele aphuze ehlisa ukunqanywa uSindi ke. Yakaleka nathi juice right. Yazi ngiboni. Ngenze ngimele le bonke bayinikaza ama juice ngikhethe ipinyeke iphi. Kodwa bengenzele wena Sinti. Phuza leka left Hayi ngeke Uthathe iphe yami noma yakho. Bongo qhubeka ubuphuza ijuice siyabona.
hayi ngibabonile bahle impela gogo hayi uyasebenza ngempela hayi isikhonkwane hayi bethelwa isiqongwane awu gogo nawu ukujuzi ma hawu ngomiwe gogo awusangiphi nje awusalindi lokuphiwa nawe okay ngizothina hayi sengomiwe hawu gogo hayi futhi ubukeka umnandi lo hayi vele sisebenza le nhlobo emnandi wehlela kamnandi gogo wehlela kamnandi mnandi impela delicious ngiyabona hey ya gogo manje bowufuna ukuthi sizibandakanye kanjani naleli lisu lakho bengicabanga ukuthi nina njengabantu abaziwayo nidayise la inkampanini uyabona lokuthiwa yi-network fair enough ngizosho nje kugcwala umlomo ukuthi hayi ingqondo yakho ayifana umuntu osemusha ngempela hayi gogo wena hayi manje khona yini i-business plan onganginika yona okay tuzame ingane uyibeke noma kanjani okay msindapho umuntu angayizamela kulesalo ngazama uphela uyangibona nje mina msindapho ngifaka zami ngangumntulu waye oh that's no this is good yeah yes manje ngizwa kuthiwa wake wadlala namajazz ngangiwumculo blind manje nje ngicabanga uvule i-album yami nje hayi no kusho ukuthi wena Mrs Biya hayi ukuzibandakanya ezintweni eziningi wena hayi ake sibuyele kulena yebusiness yabona kuzomela ukuthi ngithathe lamaphepha ngihambe nawo ngiyohlanganisa amakhanda nawo zakwethu ngempela Mr Nhlapho yes kusho ukuthi nje ningahlanganisa nhlanganise bese ngiyibona nje Mr Nhlapho senginemoto ethi mina idriver yini ibhalwe ngamagama amakhulu ukuthi isiqoqwane medical care Mr Nhlapho wena nithi Mr Nhlapho yazi ungathi ulethwa abangekho yazi hayi ngikulethe wenele akushiwo Mr hayi ngizoqhubeka ngale business hey kodwa le drink imnandi man hayi kubeka yabonga ngizokubona bye ala kwabe beka liqhudile lapha ngidlule lapha ungarobhi no wabeka wakho awami la asiye njengoba ungenalo banana nje uxabana kabi nogoteza la ngeke indaba goteza lo banana ngokanomba man qale yes boys bafana ngithatha amapho uthi ukuthi hayi no sande to finish up awungaka lalela 7+1 9 hanbe asenihlala lana kwenze njani Mr T hey ubewayila sondela kuzoze thina ubewayila hayi uthi kubekwa yini kukwami la lo singo wami le juice oyiphuza imfaduko engcolile izipuni nalamadoda awami kukwami nje kukwami ngisho mina bengisikhumbulile nje ukhala wakho intshebe yakho phela Themba yimsindi usindi wakho ngifunda nemahlabathini hayi songikhumbula wena intombi yakho oqala Themba ayangikwazi sisi mahlabathini ngwabuthi usindi awusamkhumbula yabona ke yabona futhi kusuka Themba mngu-street god bheka noma sisi noma ungafunga ubheke phezulu ufunge angikwazi nje Themba mara kwathi wawenza so angikwazi ntombi ngeke phansi it's your joke Themba angikwazi yabona bhoko mangabe uzowena uqhamukela into ongahlangene nazo uzobola induku Steve ulungazelaphi
Mabuchofu. Hayi boys. Hawu gogo. Hawu makhriza. Sanibonani. Sanibonani. Sawa nawe. Bafana. Mr. Mhlapulo. Oh. And Mhlapo. Bongo and Prestige. Okay. Sure. Limphathe kahle Ngiyabonga. Hayi ngiyabonga unazi. Yakwazi ukudlala ukhasina baba Nhlapo? Lo kodrinka kuyena lo ngabe ngimphuza. Umnandi nami kodrinka. Lalela baba. Lo cold drink akona ukuphuzwa. Sekushintshiwe mase ukubhunyela lo ngekwazi ukuthola. Kancane. Buka nje ngimanzi njani. Bhunyelwe ngawo akekho umuntu ozophuza baba. Siqhubeke sidlale. Manje hey ugogo hey uyi umame. Hey ingqondo lapha ya uhlakanipha impela. Ugogo. Yazi sesizomenza isicebo ugogo. Angizwa uthi Cebe kanjani? Somenza isicebo ugogo usezoba yimillionaire. uchaza uthini ba uthi Ngoba ugogo uze neswe elinye wenza umuthi bathi isiqongqwane. uyazi lento ngendaba esiqongqwane. Yena umuthi uthi ugogo uma uphuzwa izalukazi jika sibe amatshitshi. Uma uphuzwa zintombi hawa amasoka wabaleki. Manje ke wena baba naso ke isiqongqwane wena ke pho ungena kanjani ngoba phela uyasho ukuthi ugogo qhamuka. Yabona ke thina siyinkampani enkulu Nhlapho Enterprises. Ugogo ke sizomgcwalisa lonke izwe simazi lonke senza ama promotion thina. Oh wenza ama promotion. Ya senza ukuthi aziwe yonke indawo bese simthengisela lo muntu wakhe and then asimthengisele thina umuntu wakhe ke bese simnika 5% yale mali thina sithatha 95%. Oh. Ngifuna mfowethu ungizwise kahle. Yanga ubaba la ukhuluma uyawazi ama percent. No, ngazi amasenti. Hayi amasenti Bongo. Okay baba akuzwa usho ugogo uzothola Bongo. Percent. Uzothola u5 nina nithole u95. 5% thina 95%. Wasala Bongo was. Bamba la. Yabona njengoba ngibambe kanje. Right. Bamba nala ngaphansi. Mebechaza beka ngezantsi Bongo ubolalela bengikhuluma. Musukufona beke ngezantsi kanje umise kanje. Nazo. Uchaza kanjena ke lo baba. Usho ukuthi nangu 95% wakho. Uyabona? Nhlapho Enterprise le. La ngezantsi u5% ugogo lo isiqongqwane. Isiqongqwane yeah that's right. Nhlapho lo. Nhlapho Enterprise lo. 5%. Yeah. Uyathola Ayizwe kahle uyizwe kahle. Cha. Ngo95 lo. Unhlapho lo. Usiqongqwane. Usiqongqwane 95 lo. Ugogo lo Yabona manje why ugogo ubuyini ngambe? Okay imaphonga uthi ngichaze kahle khona lento uzoyizwa. Yabona wena ngiyazi mengifuna ukuchaza uzofanele uchazele ngale ndlela. Bongo nazi inkomo zakho zo10. Yes 10. Yazizwa inkomo zakho zo10. Ubaba uNhlapho uthathe ezu9 uzisa kuye. Right. Mase thathe yodwa Bongo. Ayihlinze. Mase angihlinze phela baba ngichaza. Mase ayisika phakathi. Athathe lo half awunike wena. Mase wakho uthathe inkomo awume ngenkomo. Why when kufuneka zingalezi inkomo? Zo10. Imani ngichazele. So ulethe ngaki kimi? Ulethe uhalf osusikiwe ulethe kuwena. Yabona ke manje singena ngenkomo ezimunyiwe wena. Asikhulume ngeinkomo ngichaza ngeinkomo. Wena ukhuluma ngeinkomo. Uyayona ke manje le. Bongo. Suka mani mina hayi ngafana ngiphume ngihambe. Yabona ke seniyonile ke indaba kaGogo nezwe. Phinde ke ngisebenze naye. No man, inkomo ngikhuluma ngemali nina nikhuluma ngeinkomo. Inkomo ezimunyiwe inkomo hawu. Baba ichaza. Asiqale la. Sinachaza ukuthi inkomo ubani usuke efike nazo. Bongo, bengingakhulumi ngeinkomo, ngicela ungilalele. Bengichaza ngeinkomo. Ngikhuluma ngama% mina. Wayeka amasenti. Asikhulume ama% yaka inkomo Bongo. Khale kahle dube nendaba. Uthe inkomo zingaka? Angisakhulumi lutho Bongo. Uthe zingaka? Bongo yeka indaba zeinkomo. Cindy, all right? Cindy, ngikuphathe kabini. Hawu Cindy, wahamba uphuza ijuice wabuza uthule kwenze njani? Thambe yothola iglass yejuice mhlambe nami ngizongenza lokho ekwenze khona. Oh, sorry bengicela ukubuza ifile yami lehlazo ubungazange uyibone.
Ifayili yakho ehla. Hayi cha bengayiboni. Ungadanki. Sorry sis, ubukade uthe esikoleni la sasale. Oh, so uyile manje. Uthi uqeda ukungiphoqa ekitchen amaphambi kwabangani bakho. No, uthi manje ufike ekitchen la kukhona. Hayi manithemba yini? Hey. Kwenzakala nsini? Bengigibela. Uphuma kwami. Kwenzakala nsini? Ukuphuma kwami nje ngiyabuya ubambana nendoda yami kwenze njani? Bengigibela, ungigibelile. Themba. Sindi yini? Bengigibela bo. Uzongitshela iqiniso ngosindi ngoba phela usindi uze la ngami umngani wami ngiyaxeka phela sibambene nawe futhi Iqiniso lonke lodwa gibelile. iqiniso Boy. Bengicela sikhulume la. Indaba kaKhisi nokugibela nenkosi. khuluma ke ngizwe Bengisho ukuthi ayikho nje into engikhumbulayo ngayo. hawu ngempela ayikho into ekhumbulayo Ya kukhisi omusha nokugibela okusha nobuso obusha angazi lutho. awukhumbuli lutho owami ukhiso waziyo Uyazi nawe. Uyazi. kuhle ke makonjani. Intombazane nje bengayazi nanokuthi mhlawumbe ngazele abusahlanganisa. Xolo. hayi cha khuleka Bongo khuleka Mlungu wami ngisacela ukukhuluma nawe. Bongo ngikutshelile ngathi ngeke ngikwazi ukuthi uhlala la kwami kuphinde futhi kube mina ngizokukhokhela ukuhlala kwami. Angikhulumi lo. Awungakhuluma noma. Uthini Bongo? Cha besho la mantombazana anqunu la. Hayi yini kuza. khuluma ngani Bongo ethemba amantombazane anqunu Uba uBongo. Hayi ubesho labantombazana angithi ukuthi ukuthathile kuze laptop yami ayoke ethi kuzo lamantombazana ama game yabo ayoke dlala adlule nama game namantombazana ema gaming namantombazana. Mawuwenze kuyibona ungiphathele yona. Uzokubuza amaseli. Yeah. Hayi izinto zama game ku TV laptop amantombazana adlula konke kuyadlula konke. angicabanga ukuthi umuntu onomqondo njengobhongo angaphambanisa ama game nezithomo zamantombazane anqunu Akaphambanisi. Uyathi mayethinta kudlula ama game namantombazane amanye engaqokile. Amanye egqoke kancane uhlangane konke. okay into othela uyibuka lezo ku laptop yakho asithembeke ukuthi asike isithombe sika Sindi ke kule computer yakho Hayi cha sona asikho ku laptop. okay Kodwa silaba icomputer. iFamily Bonds iqoshwe phambi kwababukeli estudio.